Asikubingelele sikwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network igama usithembiso isibongo usibisi sesiphinde sahlangana ke la isisuke sibheka khona indaba lezi esithi izona ezisuke ihambe phambili esontweni asicinike ngalezo siphinde sibheke nje neindaba ezisishintayo sabantu ezweni nasemphakathini nayo yonke indawo ke la esisuke sikhona njengenjwayelo ke ngihamba ngedwa bakhona oza kwethu engihamba nabo ake babingelele. Nginibingelela lonke umntwana wekhehla lokhulumayo ku Fly Radio usebenza Ramulethi. Khumlane lo mfoka Khambule engibingelela emini. Urinetefetse Ramos Sala okhona la impela ku round table. Okay ke njengenjwayelo ke la ku round table siqala ngaleyo mbuzo loyo. Sike sibuza ngiyazi abaningi ke abaziba ngawuthanda abawufuni kodwa ke we have no choice ake sibuze. Guys, nansi scenario la. Kunabantu abawu3 bahlele ebumnyameni. One of them unelambu linamafutha unelighter unayo yonke into yokuthi angakhanyisa but ulindile sibe khona umuntu ozofika amkhanyisela. The second one unali lambu naye but lafa kudala nje nakaze libone lisebenza but uhlala ebooster ngokuthi ke I have a lamp kodwa lisebenzi na uhlele ebumnyameni nalo. Then the third one akana lutho akana lamba akana mentshisa akana mafutha akho lutho njanako but njengoba ehleli lana ke yena aka worried ngalutho because useze wa used ebumnyameni usezathi noma ekhuluma athi hayi vele kuphela thina abanye bethu sadalelwa kona ukuhlala ebumnyameni. My question is imuphi ongcono ukubona bobathathu labantu sebethi Ngcono lo anelembu esifili ngasasebenza eklisuke wayisebenzisa akaze ayisebenzise wayithola ifele nje wayitholela isikoro nje selempe engasebenzi. Ngiyangcono sejwala uhlala ebumnyameni ungcono lojwala uhlala ebumnyameni othi nje yena mina ngazalelwa uyihlala la ebumnyameni kodwa naye Khumlane Lo qalambu uthe unjani? Nakho konke. Lokuqala nakho konke unelempu inamafutha sekuthi unelampu unelempu inamafutha unelighter but inkingi sekutheni ingqondo yakhe ayimkhombisa ukuthi unazo zonke lezo zinto so decide lokho ethandaza ethi inkosi ngicela ungisize kukhanye lesibani but yonke into yokusikhanyisa ikhona but ulinde imiracle ukuthi kuqhamuka imiracle kube yena omkhanyiselayo. Hayi mina ngibona ukuthi akekho ngcono abantu bathathu. Impukushe zonke. Hayi ziyafana zonke ledo. Yabona lo. Okay. Ngoba phela akekho nozamayo ukuthi ke kube khona ke akukhanyisayo. Ngoba phela banazo izinto ezikhanyayo. No abanazo uyedwa unazo. Sengisho ukuthi nalo wesibili ilambu lakhe lifile kade lafa futhi. And uyabhosta uhlala ebhostela lo ngenalutho athi mina nginelambu. Nginelambu kodwa alimsizi futhi alimsizi. Yabona lo. Nalo wokuqala unako konke kodwa manje ingqondo mayingekho uzoyisebenzisa uyithini leyo nto. Yabona manje nalo wesithathu akana lelo gqozi lokuthi ngifuna ukusuka manje la ekuhlaleni la engihleli khona ngoba mhlambe there are better things uyabona leyo nto kunokuthi ngihlale la ebumnyameni uyabona leyo nto so the three of them nje impuphu yesake lodwa. Okay. Relatives Mina ngibona ukuthi ngempela bonke befanele ube khona wes4 onomqondo ukuthi ngiyenza kanjani. Yes, kungenziwa kanjani onek onakho konke fanele enze kanjani yabo. Manje mase zonke ziyale emhosheni izimvu bahleli ndawonye bobathathu. Ake sithi abahleli ndawonye bayathintana nje. Bayathintana. Umunye nuclear section, nuclear section. Kodwa bayakwazi ba communicate. Baya communicate ya. Angithi ke lo ngenalutho. Bekufanele athinte lo wesibili ukuthi asike sizama ukulungisa leli lakho khona sokhanyiseleka sobabili. Ngekakwazi. Lo ngenalutho ongakaza kubona ukukhanya. Yes, angithi naye phela ufuna ukuphuma ebumnyameni. Mawukuthi uyafuna ukuphuma noma is comfortable ukuthi uthe use right. Comfortable. Akukho kunyakwaziyo wazi ubumnyama kuphela. Yabona nje. Yebo tele. OTK yonke le. Uthi ngazalela ukuhlupheka ko right ngikhona. Ngazalela ubumnyama nje mina Nkosana. Abazali bamvele nabo baletha kubona ubumnyama manje ngizoqhamuka sengizokhanyisa mina kungazange laba abangizalile belethe ukukhanya ngiyithatha plonto
kwavela iqhamuka ekhaya yabo lonto lo unjalo lo muntu. Okay, ngiyanizwa bafethu. Owami umbono athi ngugodle. But ke mina ngakwelami side I like lo wokugcina. Ngiyakufuna into ongayazi. Lo ngena Umuntu yabona lo ngakaza kubone kwakhanya. Ungcono kunomuntu wakwakubona ukukhanya then angenzi lutho ukuthi aphinda kuthola. Lo munye akazi lutho ngokukhanya. kodwa uphethe. Akazi ukuthi uyahlupheka. No akaphethe lutho lo isithathu. Akaphethe lutho nje akazi nokuthi khona ukukhanya, akazi nomehluko phakathi kokukhanya nobumnyama ukuthi kunjani. Kuyena iyona impilo azalelwe kuyona. I understandayo. Wena in fact ungasumlethela ukukhanya ngabe usuyamhlupha. Ngoba usumlethela something foreign, something angayazi. Iyona ke ngabe simphatha kabuhlungu le. Qinisile impela. Bengidlula. Kwathi ukukhanya impela. Bengidlula kule ndaba ukuthi khona la engiyibone khona bengicabanga nje kuseni. Ngifikele kuseni le ndaba ukuthi there are things ezizenzayo thina sabantu uthola ukuthi we are living a lie. Uthola ukuthi ufuna into ongayazi kwa wena uyabusy kuthiwa ngesiZulu kuthiwa you are busy chasing ini not waterfalls. Utalakho kuthiwa ujaha utalakho. Wazi kahle ukuthi this thing ngeke uyifice. Wazi kahle ukuthi ayikho but uyayijaha. You know, and there are so many reasons that abantu bajaha utalakho. Abanye basuke bengazi. Abanye bajaha knowing very well ukuthi yabona lento engijahayo. Ayikho ke lento engijahayo but ayijaha umuntu. Okwahlela khumbulani ukuthi ushela intombazana wazi kahle ukuthi yabona ke le ngeke ngiqome. Bathi njalo uma uyibona uyayishela. Hayi kwathi kwakusifica ke lo. Yakuyasifica yabo. Ngeke ngiyozama. Uthi intombazana ine crush yomfana akazi kahle ukuthi yilalela lo mfana lo akekho ku league yami but une crush yalo mfana uzobeka ama poster endlini yakhe. Okay. Phela isongo lapho leyo nto ngoba wena ufuna umuntu ongakufuni naye ufuna umuntu ongamfuni. Kunjalo empilweni. Impilo nje njalo bese yabo. But ke mina ibifika le ndaba nje ngalokho guys ukuthi sometimes you need to be realistic. Fanele sibe neqiniso kuthina. Qala before sibe neqiniso kwabanye abantu ngaphandle. Fanele ukuhlale nje nawe ubeke isibuko la phambi kwakho. Ukhuluma iqiniso nawe. Uthi yabona mina ngigudi la, mina ngibad la, mina ngifuna ukuachieve ukuthi you can't tell me ukuthi ufuna ukuba imillionaire ungakazibe ube nane 1000 nje in your name. Seqhamuka uzothuka ibhenki nje. Kungenzeka but kwenzeka abantu abangaki into nje eyenzeka kuleyo ngwayamba ikuthiwa yini qwaqwa labo bantu nje abambalwa Nkosi yami uthola udlala ilotho ngo 350 nawo beko wokugcina wabese wawina yabo. So we need to be realistic sabantu ukuthi okay njengamanje ngila kule level angisuke kule level ngiye kule level ngisuke kule level ngiye kule level ama steps sonke singawajump. Yabo. Uthini sebethi? Hayi ngiyavuma. Impela ngiyayizwa lento eshoyo. Nensopho yokuthi uhleli nelambe lino oyela leyo. Hayi ngicela ngihlale umnyameni. Okay guys, things have been happening ke kuleli sonto asingene indabeni zethu sibheka ukuthi kwenzakalani. Ngaphambi ukuthi singeneke nanto lunye udaba la. Kune video le engicela siyibuke sonke njengamanje. Ngifisa ukuza ukuphawula kwenu kuyona. Ngike ngayiposta nokuyi Facebook ngifuna ukuza ukuthi abantu baphawula bathini ngayo. Nami ngihlangane nayo nje ku social media. Akasithathe nje imzuzu imbala ke siyibuke le video siqede. If you're not African, please scroll. And if you're African but religion has made you deaf to logic, please scroll as well, because what I'm about to say will not massage your religious ego. You will bruise it instead. You will confront the spell under which you live. Let's get one thing straight. Prayer doesn't change nations. People do. Systems do. Leadership does. Education does. And until we Africans understand that, we'll keep kneeling while the world keep building. Aren't you tired of watching the continent with the most prayer warriors languishing in abject poverty? Aren't you tired of binding imaginary demons while our real enemies, poverty, illiteracy, corruption, and tribalism walk free? My mother lives in a crescent about 600 meters long, and in that 600 meters, there are 3 churches, not a single school, not a clinic, not a drainage system. We are overcharged and underdeveloped. You fast, pray, cast and bind and wait for miracles, while nations that don't even believe in your God are sending rockets to space.
America then became a superpower by prayers. They built systems, embraced education, invested in science, and created policies. The Middle East then became rich through night vigil. They mastered oil, trade, and geopolitics. They invested in infrastructure and innovation. And China? They don't know Jesus. They don't know Muhammad. They know strategy. They know discipline. They know nation building. But here we are, Africa, the most prayerful continent on the surface of the earth, but the least developed. If prayers alone changed people and nations, Africans will be the richest and Africa will be heaven on earth. So let's stop pretending for a minute. The modern African church has become a business center, selling you oils, promises, and fear while you hand over your bank account. You don't need deliverance. You need discipline. You don't need prophecy. You need productivity. You don't need another 40-day fast. You need a 40-year plan. We have the Congo Basin, the second largest forest in the world, but yet we import toothpick. If that doesn't tell you the level of our sheepishness, nothing else will. So instead of building another church, build a school. Instead of going to another Bible or theological school, go to a technical school or learn a trade. Instead of giving your last money to a pastor, save it and start a small business. Instead of waiting for divine connections, go out, network, and build real ones. Instead of praying for good leaders, start voting with your brain, not your religion or tribe. Instead of casting out demons, start casting out ignorance, because God isn't the problem. You are. He gave you hands to walk, not just to clap. A brain to think, not just to bow. A voice to speak truth, not just to scream amen and hallelujah. So here's the truth. Faith without sense is continued slavery. Religion without reason is mental colonization. And any spirituality that makes you passive while others build, it's not divine, it's a trap. I'm not asking you to abandon your faith, even though I may not share the same. I'm saying stop using it to excuse laziness, stupidity, and silence. God gave us the tools, but we are so obsessed with heaven that we can't even fix the hell we currently live in. Africa doesn't need more churches. Africa needs more thinkers. And until we realize that, we will keep screaming amen and hallelujah while the rest of the world keeps shouting science, technology, AI, robotics, commerce, and geopolitics. Okay, now that's sesibonile ke guys video. So ake sizwe ukuthi kuthini okwakho ukuphawula. Awuthi siqale ngoKhumlani this time. Khumlani kuthini okwakho ukuphawula ngale video? Kuningi. Kuningi ngoba yazi ave kuhlupha into mawungekho kuyona sometimes. Uyayibona leyo nto. Njengoba kadusho nje ukuthi khona onako konke kodwa akazi ukuthi ufanele akusebenzise kanjani. Uyabona? Khona onako kodwa upostela. Uyayibona leyo nto. Ngoba phela lento akade ekhuluma umfolo. It goes two ways. Leyanto. Yes, we are under inzothini we are under ingcindezi la eAfrica. Uyayibona lo, and yet we were presented ngesonto kakhulu. Yabo. So lento, as much as mina ngayibheka ngevesi, uyayibona lo nto, ngoba phela lento physical and spiritual at the same time. Uyayibona lo nto. So sometimes awukwazi ukunqoba physical ungakanqobi ka spiritual. Yebo, angazi noma uyangizwa yini. No, poetic but ngiyazama ukulandela. Uyayibona lo nto. Ngoba phela at the end of the day, it's all about ukuthi we uplift each other. Uyayibona leyo nto. We uplift each other. Lento kano for every man for himself ayisebenzi in situations like this akade ekhuluma ngayo umfethu. Mhlawumbe kuzosiza ukuthi sibuye kuwena Nceko. Renati mfethu naye yakhuluma lensizwa uthini? Ngizwile impela indoda ekhuluma ikhulumi kodwa kangivula umqondo ukuthi thina la eAfrica ithina esikholwa kakhulu. Wonke amazwe wabala ukuthi aphumelele wona kodwa akagxilile kakhulu enkolweni. Wazi washo ukuthi amanye amabandla esenza ibusiness ngokukholwa.
yebo uma ukholwa kodwa ke balansisa khona leli verse leli lithi uNkulunkulu sizoyisizayo ngeke uhlale lo imancane ngeke uhlale ugoqa izandla uthi Nkosi njengangilana kuthiwa imana yagcina abantwana beIsrael konke okwenzayo kodwa ke isekelo sethu umkhuleko kuze konke kuhambe kahle hayi ukuthi thina bandla sikwi-comfort zone thina la sigcile emasontweni kodwa futhi abafundisi bethu bona baya-understand lento bayazi ngoba bafuna kuthini iminikelo kuthiwa ke simshayeleni simthengele imoto ubaba unyaka nonyaka akubhekwa abahluphekile akukushiyo ukuthi la enkonzweni ake sibe mhlambe ne-NGO wethize ezosiza abantu abahluphekile abantu abafunda ama-skills yabo njengamanye amazwe asisho ukuthi ukukholwa kuphela leya ndoda leyani ikhuluma into eyiqiniso ukuthi thina iqiniso sihlezi silibalekela ngiyakuzwa mina sebethi uthini wena ngale video mhlambe usasubheka nale esho uRenati Fethu leyo ukuthi amasonto njengamanje kuvalwa ama factory eSouth Africa uthothi kwakuyi-factory lana kuthunga impahla abantu bekwazi ukuthi badle nani nani usiyafica i-factory le kwakhona khona i-factory yokuthunga usufica sekuyisonto in fact eThekwini nje angazi uma ungena uzoyophuma lezansi mangaka ama-building okwakuwumsebenzi abantu besebenza bondla ama-families zabo njengamanje usiyafica sekunesiphambano power of what bani so uthini Sebethi ngalokho as a young person ke ukusabheke ukuthi ayosebenza yabo nje le ndaba le ngiyayizwa ukuthi lo baba ukhuluma izinto ezifactual nje uyasho lapha ngiyayizwa nalento esho ukuthi abanye abantu bafasta for 40 days kanje kanti lapha eChina abantu bathatha u19 days balungisa impahla ethile and isheshe ize ngalaba nina la eSouth Africa nifike nithenge futhi nanokuthi ke lokuthi kuzofika kuvala amasonto because ekugcineni uzogcina sekuvala ikolo ungathi uyabheka amanye amasonto amaningi angene lapha ezikoleni so lento la eshoyo nje izosafetha nje and yabo nje sengathi abantu abaningi bangayithatha le video bay understand bazizwe lezi zinto ayishoyo because noma singazama ukubatshela uyazi phela umuntu uzothi South Africa la kwenzeka noma yini uzoyithatha njengathi ngathi kuyadlala because ezinye izinto asayithemba kwaqala wasitshela ukuthi uzoba mnyama nani yabo nje manje nje sekusuka lombali nje besathi yabo nje ngoba manje bese ngenza ivideo ngithi nazi ukuthi ngo12 uzobadana ube kanje uzobadana nesabalala yabo abantu bayithatha serious so nje lento la isho lo baba nje it's factual and into eyenzakalayo but abantu bayiziba Khomlani and into engichazayo about this guy umlalela namanye ama video yakhe because sinke ngamlalela ngayinikeza isikhathi uyakholwa and akekho against Christianity but against ubuvila obubangwa iChristianity because into noma ingayinhle kanjani uma isesandleni esimbi igcina iyimbi singenza isibonelo ngommese ummese it's a good thing sika ngayo isinko sigceba ngayo inyama but uma isesandleni somuntu ongaphilile uyisikhali sokuthi akugwaza ababo kufanele abulale wena yabo so uthini ngalento yalensizwe ukuthi njengamanje especially ezweni laseAfrica abantu abaningi bathathe inkolo bafihla ngawo ubuvila babo uthola ukuthi umuntu njengamanje akasafuni ukusebenza that is why sesino pastor abaningi kangaka uthola nje umfana sabona i-podcast yethu ibuka abantu aba100 sengizobiza lawo abantu aba100 ngibabizele ehall ngithi ake bantu benkosi ngicela sibe nomhlangano ngiyasuka lapho sengifaka ukholo sengumfundisi usibize sengifuna umnikelo uyazi into ebuhlungu okay siqale nje from the grassroots there's a difference between ukukholwa nesonto uyabona leyo nto one irreligion is man-made uyabona leyo nto and ukukholwa uyabona leyo nto sikholwa ngoba sikholelwa kuKristu uJesu uyabona leyo nto so into eqalwe umuntu wayiqala into ngenhloso uyabona leyo nto akayiqalelanga to serve the purpose yokukholwa. That's why I say irreligion ne faith is two different things. So are you saying angazi noma ngikuzwa kahle relative faith ngicela ungifakazele kulento ayishoyo. Into ayishoyo unceke njengamanje kusho ukuthi uthi amasonto ngoba phela amasonto aqalwa abantu ngithi. Kusho amasonto awavalwa wonke because they were established to serve umuntu othile not to serve God. That's what you're saying. Yes, that's what I'm saying. Ukusho ukuthi siyavumela ukuthi awavalwa amasonto ngoba uyabona a place of a gathering uyayizwa leyo nto
akufanele ibise kuba mandatory ukuthi la khona indoda ekufanele izokondliwa abazalwane. Uyayibona leyo nto? Nayo into eshiwo umpostoli Paul uma efika emabandleni, umpostoli Paul ubeke amabandla amaningi. Uyayibona leyo nto? If mawubuka abapostoli sebebonke. Kodwa umpostoli Paul ubeka lento yokuthi ke ongasebenzi kumele akangadli. Uyayibona leyo nto? Ngobani? You cannot ufune ukucindazela abazalwane ngokuthi wena uyindodana kaNkuluNkulu. Ekubeni uNkulunkulu gave you 2 hands ukuthi usebenze and a brain. Ngaphambi sidlulele kule nathi fethu. Nceko uthini uPaul waye right ngokubeka konke lamabandla amaningi noma waye wrong? uPaul waye right. Okay. Ngokwabeka. Ngiyabonga. Yabo. Ngifuna ukuqedelela lapha. uPaul waye right ngokwabeka. uPaul was teaching them at the same time ukuthi for you to eat you have to work. Ngoba naye as much as nima naye ebeke lamabandla waye batshela ukuthi thina siyasebenza ubusuku nemini. Yena waye tent builder, a tent maker. Uyayibona leyo nto? Uthi angifune lutho umuntu azoboosta ngalo ukuthi khona into mina angondle ngayo. That's why I worked night and day. But ukushumayela ivangeli is for umuntu ukuthi aphenduke ahlukane nesono. Hayi ukuthi make yourself rich. Ngeinhlupheko zabanye abantu. No, mina ngicela ngiyakuzwa. Futhi ngiyavumelana nawe. Relative kuthina kwakho kuPaul because unceko la into ayishoyo ukuthi ukukholwa ikona right. Isonto alikho right. So but uPaul waye right ngokubeka amasonto. That's what unceko engikutholayo akushilo. So what are you saying relative? Ufika kohlango oluthize elone lafika nenkolo, inkolo sasingayazi. Sasiyikholelwa thina kumvele inqanga ngithi. Sure. Avingichazi indlela enikhuluma ngayo yazi. Inkolo sasingayazi kodwa sasikholwa. Yes. Kumvele inqangi yes. Mise kuchaza kuhistory. So sasikholwa kodwa sikholela kumvele inqangi. Okay. Hayi inkolo sasingayazi. Yes. Sasikholela kumvele inqangi. Bafika ke abohlango oluthize bas introducela ngala ukuthi khona inkolo kanje. Konke ke lokho ke sasikwazi kwasuswe ingqondweni zethu. Nawe yazi kumekufika into kuthina siyayenzisisa sizedlule ekhaya. Kunje manje inkolo eyafika nabeyohlanga oluthize. Sina sesiyenza sekudlula bona. Ungabhekisisa bona abayenzi njengathi. Ngekuthini kulokho because uma ngikhumbula kahle inawo umsindo le ndaba yokuthi inkolo yafika nabemhlophe khona bayifikayo khona abathi yaqala lana. Yazi mina what I know. Inkolo into yala eAfrica. Even the Bible lesilifundayo into yala eAfrica. Uyayizwa leyo nto? The Dead Sea Scrolls angithi khona labantu ekuthiwa ama-archaeologists abahambe bebemba different histories and they still uyayibona leyo nto izinto zama-cultures ahlukene. So they found these scrolls base bewahambisa to England uyayibona leyo nto for them to interpret. Yazi if ubuka izinto manje you find ukuthi uJesu uqobo lwakhe lo uJesu lo Jesu was black. He was not white. Uyayibona leyo nto? He was not, but they changed it to suit i-colonization yabo. Ngamafuphi inceko into eshoyo nje ukuthi iBhayibheli linamanga. iBhayibheli alinawo amanga. But iBhayibheli no iBhayibheli alinawo amanga. But they changed i-identity kaKristu. Uyayizwa leyo nto? Akusiwa amanga lawo. Ukusidayisela uJesu omunye ngesona lo oyena. Angithi manje they selling us the image of the white Christ. Kusho ukuthi they are lying. They are lying. That's what you're saying. Banamanga. Babedlala noma ngiyeza ukukhona iSecret Bible. No, ngicela ukubuza mina uJesu sakhona bekhona ama camera.
Nah. No ayengekho. Yabona kuyasho 2000. Ngiyabuza. Bana indlela aqoba ngayo. Angithi into ngizwa ngathi nithi banidayisela okunye. Mina ngiyacanga ukuthi lento le bebeyenza ukuthi badlala kanje, yabo. No, kuthiwa nje wemhlophe. Yonke indawo kuthiwa wemhlophe. Bese kuvela kahle kuthiwa wayindoda emnyama. Okay, mhlambe ake sidlule kule ndaba yokuthi uJesu wayemhlophe noma emnyama because at the end of the day I don't think khona kumsizayo. Yeah. Ngisho noma ngathiwa wayeyelo. Ngoba people like me nje mina I'm not even interested ekwazini ukuthi wayenjani. Yabo. So okungichazayo nje ukuthi ngiyayibona imisebenzi uma ngikhuleke kuyena. And futhi kuba ngiyiboni ngabe kade ngagudluka nakuyena because as isikhula ke thina as Africans we try different things. Sibuye emadlozini. I'm not saying there's anything wrong with that, but ngikhuluma ngami ukuthi senke ngayo empephweni. Ngafica ngabona ukuthi iyangihila lento. Nothing is happening. Ngahamba ngaya ngibuya kaShembe. Ngafika ngadlala umuntu kaShembe odlala ngami ngomunye uVaselina nje. Ngabona lo mfana unjwayela kabi. Ngashiya. Angisho ukuthi ku-wrong. Ngiyayihlonipha nenkolo yabo. Yeah, there are things ekhona. Njengamanje ngikwi-Christianity. And nakhona ngikwi-learning journey ye-Christianity. Nakhona futhi uma sengibona ukuthi hayibo nakho ukuguga amadolo. Kodwa lento it's not working. I think uNkulunkulu ngiphila umqondo kuyi-right yami ukuthi nakhona ngingashiya. Yes. Is it wrong? Abazi kahle bathi kuya nabantu. Yathu ngathi uthi uyala uthi uyakhona kungakuhambeli kahle ngoba hakuwena fanele ungabuya lapho. Fanele wena ubeki ukuthi uye kuyo ndawo fanele uye kulo. Abaziyo ke namangazi. Yeah. Asivale sebethi amazi wakho okugcina kule. Mina ngiyayizwa ke lento le ibuyithinte laphana ke uyasho nalo baba uthi ngicabanga kanje ngicabanga indoda sota kuyona yona ingakaze ngiye kuyona futhi hayi seku late uthi lo baba mubheka abantu abaningi la eSouth Africa bakhonza amadlozi a wrong bakhonza abantu bokufika abafundisi abaningi baphuma ngaphandle bazwenza imali ngala Mwathi uyabheka ukuthi nje abanye ke baphuma kwamanye amazwe kanje yabo. Yeah, yonke ngiunderstand leyo mesho ukuthi abanye abantu babona isonto babona ibusiness sengiyabona ukuthi no bayasuka emazweni babona ukuthi okay labana futhi imali iningi kanje ngiyayibona ukuthi no. Ukuthi yazi into ebhlungu uma singabuyela to the scriptures. You will find ukuthi uJesu akakhulumanga okuningi. Uthe nje uJesu laba bayoba abadukisi noma labo ababa yimpisi ezihahayo. Yes, umuntu angashumayela ashumayele kakhulu, afakaze kakhulu, umuze ekuhlubela iBhayibheli, uyayibona leyo nto, uze ubonke lo uyakholwa. Inkinga ithelo. Uyayibona leyo nto. Izona izithelo ke ezicacisa ikhona. Ithini inkambo? Yes. Iyona into ecacisa ngoba mina ngeke ngithi you must differentiate between abafundisi. Babili kuphela abafundi inhlobo yabafundisi ekhona. Khona umfundisi obiziwe, khona umfundisi oyibizile. So a person ongakholwa ke nje nceke oyihambela emgaqweni uidentify kanjani because uma umuntu efika eshumayela ivangeli uyabona umuntu ongakaze akholwe. Uyayibona leyo nto. Into izothi kuyena I don't know mhlambe sinalento ekuthina ngaphakathi ekutshele le ukuthi le iyamanga le iyiqiniso uyabo ngoba umfundisi oyibizile into ezohlezi iphuma la emlomeni wakhe imali ezohlezi iphuma la emlomeni wakhe imali uyayibona leyo nto kanti umfundisi onobizo likaNkuluNkulu into ephuma la kuyena imphefumulo yabantu uyayibona leyo nto ababizela kuNkulunkulu uyayibona leyo nto ushumayela uJesu ohlukanisa umuntu nosono hayi uJesu wemize emkhulu nezimoto nemishado nani cha ngisacela ungena kancane emadevini akanawo ngisacela nje thina ke sibheke singajahi izinto ezisheshayo ngoba kuze singene lesigaxeke kangaka ingoba sithanda lamasonto la ande kuthiwa nemlingo so uvela wabaphusha nje wase wabona yonke into kanti ilokho njane base sebe actor
usuke babize ngayizolo wabakhokhela imali Ba-practice. basho ukuthi akekho umuntu kuyimanje nje Ba-practice. azosho inamba yakho yocinga athi wadukela obaba wakho inamba yakhe yocingo ithi 1 ban 07 ban ungamfonela manje simthole khona umuntu obuhlungu inyawo la so nje Can I correct you there? Bakhona abantu who are anointed by uNkulunkulu. Abamthinta umuntu ngepower kamoya oyingcwele. Uyayizwa lona. Bese kuba khona abantu abawathengayo lamandla. Uzothi umfundisi u12. There's a couple of pastors engeke ngibasho ngamagama. Uyayibona leyo nto. Kodwa I know into yabo ukuthi ayihambi noJesu. Uyayibona leyo nto. Isihamba nalento ngobani uze akazela imphefumulo uzela imali. Edake nceke lesithathu uthe laba abanye bayithenga laba abanye ikubona ivela uNkulunkulu. Edake nalaba abatrained to hypnotize abantu because that's a skill. It's a skill on its own nje ukuthi angisithengile ngihambile ngasifunda ukuthi okay umqondo umuntu usebenza kanje. Then uma ngikhuluma lamagama ngumuntu uma ngimbuka kanje uma ngimthinta kanje already inqondo yakhe siconditioned ukuthi fanele awe. awucabange ukuthi khona elinye ibandle engangavakasha kulona kathiwa ngiyadingeka hayibo bayakhonza ekhaya bakhonza kulona kuthiwa kudingakala nje ngiyayidinga ingane yakhe endala ngiyayidinga ngithi mina ngifunani kuthiwa ngiyayidinga ngifike ke ingathi ngamanje sela iseyiphela endlebeni eseyila Kuzothuna amadimo. bafika ngiyabona bayathandazela ufake iring bathandazela ngeke afike kumina nabangithandazela asho sayiyona ke sifikile indodakazi iyona ke le hayibo ayakasakhulumiki bangithi inhla ayakasakhuluma umntatu uthi ufuna ukukhuluma nami akazivu ukukhuluma nami ini abuye bathandazela afike nami ngithandazela hayibo wengiphusha usisi Aloke ngiphushile usize funa ngiwe ngitsabona manje ngeke ngikwazi ukuthi vele ngiyiwise mina hayibo ngavele ngahamba nje kakholoza oba dimo akhona dimoni hayibo ule ngihlohlolo nayi intombazane Hayi yazi lento isimple. Uyabona njengoba behamba beyothwala belanda lamandla bomnyama. Ingoba bafuna ukuperforma ama miracles azo convince abantu. Uyabona uma ufunda incwadi yezenzo uPaul noBarnaba bahamba beshumayela. Uyayibona leyo nto benza imangaliso ngomoya oyingcwele. Bese kuba khona le ndoda ekuthiwa uSimon usengikhohlwe ukuthi uSimon noma uBarjesu Simon. Lamagama vela phi bafethu. Asike siphumele emagameni. Ngifuna ukuchaza lento. Uthi uSimon mayebona uPaul benza imangaliso ngomoya oyingcwele. Yena kubhaliwe ukuthi wayeyisanusi. Uyayibona leyo nto enza imlingo. Uyayibona? So manje mayisebona lento usathi nami ngiyawafuna lamandla. Aningidayiseleni wona. Uyayizwa leyo nto? Okukhomba khona lapho. Uyayizwa lento? Khona lento ekuvezelayo lapho ukuthi njengoba bemtshela uPaul ukuthi thina asikwenzi lokho ngokwethu kodwa senze ngomoya oyingcwele. Khombisa lento yokuthi khona amandla athengwayo. Bese kuba khona lawa kaNkuluNkulu alanda emfuleni nasentabeni. Ilawa athengwayo ke lawa alanda emfuleni naseintabeni. Uyabo? AkaNkuluNkulu eza ngomoya oyingcwele. ngoba yazi ukuthini nceke ukubone la khona ivideo yake ya trenda umfundisi wayebiza imali ngegaba zabo eseyisho 20,000 abeze ba 20,000 lapho uyabona amandla bawathathile ukuthi abantu bazibavaleka amehlo mhlawumbe uphaphamusa usekhaya bethu abeze 2010 sesendabukela ke nina bo 5,000 hayibo ngicela ke lapho bona ke abafundisi basathaneke lapho Iyakubona noma iyakumfundisa umuntu wathi 2010. iyakubona hayibo sinale account Okay asenze njena guys because ngiyabona ukuthi khona la esizophuma khona eceleni abefundisi bengekho mhlawumbe ukuthi beyiphendulele but hopefully one day soba nabo esizwe ukuthi bathini ukuthi inkinga yami naSithembiso abafundisi mina engihlala nabo
abafundisi abashumayela uJesu ehlukanisa umuntu nesono. bonke abantu basho njalo mfethu. Lalela Musana ukusheshe nifuna ukuthi ngikhathe ngingakaqedi. Asikhathi siyakuvumela. Siyakuvumela. Vele phela bonke basho njalo. Kodwa angithi siqale lapha nasaveza lento yokuthi umuntu umidentifya ngezithelo zakhe. Uyayibona leyo nto ukuthi uyinhloboni yomuntu. Uyayibona leyo nto. Khona abafundisi abazi kahle ukuthi yabona njengoba ehola izimvu enikele lelo gunya lokuhola. Fanele azi ebandleni ukuthi izimvu zi-right yini. Okay, ngenxa yesikhathi sebethi nayinceke yakhuluma ukuthi abafundisi baziyo bashumela uJesu ophilayo, bashumela ivangeli eliphilayo. Owakho umfundisi ushumela ivangeli eliphilayo, yabona noma cha? Yes, ushumela ivangeli. Thank you. Owakho umfundisi ushumela ivangeli eliphilayo noma cha? Ayi ngeke imali ifundwa njalo nasezalo kwazi neziholi impesheni. So uyase ngumfundisi wakho. Hayi guys ngeke nake ngithuka isimanga. Nangumuntu ezoxoshwa sebandleni. Hayi ngeke Ngempela umfundisi angatholi le into lento engihlupa ukuthi siwanikela naleyo naye nabeqola beze kahleni bakwethu. Kuthiwe salwazini bothi yabo mase siyagoqwa manje thabo khona isithupha sakho siyosebenza phambili fanele unikele hayibo umfundisi wakho la isithupha sebenza phambili kanjani isithupha kanjani hlangana manje isithupha nikuyosebenza goqa isalwazi ngempesheni hayi ngeke awusize usixhumanisele umfundisi wakho safuna hlali la esondweni nomfundisi but ke guys sesivala azumelane sonke uthi at the end of the day uJesu khona uJesu uyaphila so uJesu uyaphilisa so what sikhuluma lento esikhuluma not because mhlambe we are against ibandla but there are things esizibona ebandleni ezingahambi right and uma singakhulumi obani uzokhuluma ukukhuluma amatshe ngeke khona zolungiseka khona izinto ezibuye zingihluphe yabo angifuni ukuthi zibe zingihluphe in a way kodwa they make me angry in a way yabona sometimes kuba ama leaders ekufanele ngabe they unite the church kodwa they are the ones abalidividayo uyayibona leyo uthola ukuthi njoba kunebandla la uma kushunyayelwa lento egxumisa umntwana kumina uyayibona leyo nto lefakazela uJesu wathinta isiso uyayibona leyo nto phela ngiyangithi ngokuhlala esisamini uyayibona leyo kanina umithi cha phela silalela ngikhamera la into ithi akufanele uma ngithi ngiyofellowshipa nalelo bandla bese wena umholi uyanqabela uyayibona leyo nto uyabona ngizobeka nje with a particular instance khona imvuselelo ebekiwe kodwa abafundisi bamabandla kuleyo ndawo batshela abantu emabandleni ukuthi bangayi lapho uyayibona leyo nto sekumona ke izathu zithini izathu angazi noma basaba ukuthi khona mhlawumbe iqiniso lizovela uyabona leyo nto no I think mina nceko esimini esinjengaleso asilikhuluma iqiniso elibhlungu lokuthi njengamanje amasonto they are all about numbers numbers akhipha imali so if ukuthi manje kusuka inamba ethile from me iyahamba ya kwenye indawo kusho ukuthi ibank balance yami kusho ukuthi ngizoshayeka ekhokheleni le Mercedes engihamba ngayo so sesibuyela kulento ukuthi isonto nokukhonza ngifuna ukuyiphika lesho nceke eqaleni leyo ukuthi isonto alikho right isonto is a good thing kodwa lisezandleni zabantu abangekho right so labantu sebengcolisa ke manje igama lesonto ukuthi ke njengamanje sengizothi mina nceke ungayi kokhonza esontweni lokuthi ungayi ko fellowship nobani bani ngoba angicabangeli wena it's not about you it's about you balance yakho bengingasho ukuthi isonto alikho right ingakho ngithe kuwena kwaku right ukuthi uPauli awabeke lamasonto amaningi yabona ke ave sesivaleke manje sesebuyile muva yabo vele imjulukisi uyambona manje sekwenye level manje sela ukuthi lento ibhlungu uyabona ngoba ibhlungu izwi malizofezeka ngawe uyayibona leyo nto and futhi ngiyalibona lifezeka ngabaningi uyayibona leyo nto into elotshiwe eBhayibhelini uyibone yenzeka physically uyayibona leyo nto something like ukuthi nje vese ukhuleke uthi ukhulela Lamborghini vese ithi qacha yazi khona into enje uma ubeka imvuselelo uyayibona leyo nto
lapho usukuzolanda abantu uyayibona leyo nto shuthi ufuna uzomemezela uJesu ekufanele abantu baphenduke yazi le topic anifuni sivale angicela ukuqeda lento uqede nceke uyabona yangemotho semoyeni nje ngamanje inkinga uyabona uma uzofika ezonini ufike lapha ezonini usubiza umnikelo ekubeni uzolanda izoni akuseyona imvuselelo leyo usuzokwenza imali wena emvuselelweni awuyibiza imali usukuzoshumayela ukuthi abantu abahlukane nezono baphenduke uyayibona leyo athi ke nceke kulento yemvuselelo yabona sesilesikhathi ke njengamanje kulento yemvuselelo nceke awungiphendule la do you preach uyashumayela uma kuthiwa ngishumayela ngiyashumayela ushumayela uma kuthiwe shumayela akufiki kuwena shumayela cha phela la emgaqweni ngiyashumayela ngoba ipulpit yami la emgaqweni nanso-ke bengiyifuna ukuthi kuze kubekwe amatenda. I'm not against ukubekwa kwemvuselelo nokubekwa kwamatenda, but guys, can't you focus more ekulandeni abantu emgaqweni rather than ukubeka ilento? Isibonelo, we all know ukuthi abantu abagulayo balaphi. Yeah. Siyabazi abantu abagulayo bakuphi. Why ngingezusuka la ngithi ake sihambe sokhulekela abantu abagulayo la bekhona. Khona, yes. But ngi-expect ukuthi ngizolinda ngize ngibe namandla okubeka itent, right? Bese ngibiza abantu abagulayo. Kuze kumenyezele kuthiwa abanezifo nibalethe abahamba ngama-wheelchair nibalethe. Angazi nikuba kuphi. Because khona le ngishaya khona ncike kulungile bangabizwa. I'm not against imvuselelo, ngiyasithanda imvuselelo. Yabo? But I think kudlalwa ngomqondo wabantu nakhona lapho. Kuthiwe woze nge-wheelchair uzosukunyiswa bese kulandwa mina nje ngadinga ihambela. Kulande wena nje ufaka u-wheelchair. We've seen it happening. Yeah. Angithi ke ileyo nto ke ethi khona abazela imali bese kuba khona abashumayela iqiniso. Uyayibona leyo nto. So into kabili. Uyayibona leyo nto. Ingakho uma ethi umpostoli Paul fundani ukuthi nihlolisise umoya. But umoya phela ncike uhlolisiswa abantu asebengaphakathi asebe-understand. Mina ngikhuluma ngomuntu oyihlayela laphana oyidlela isiqatha sakhe nencika yakhe odinga ivangeli. Ucabanga ukuthi ke umfundisi ofuna imali angahamba aye kumuntu odla incika laphana ilento ke ngisho kusho siyavumelana ekutheni kahle kahle ake kushintshwe nciko. Ake kushintshwe indlela njengamanje ivangeli lishumayelwa ngayo because yonke lento egcineni kuthiwa abazalwane. Lento senzeke yonke uthi usuza neqiniso kufanele yazi lo uPaul khona into ayishoyo ebandleni lase-Antiochia uma isehamba uyabo uthi zikhulekeleni nina nebandla lapho umoya oyingcwele enibeke khona ngoba ziyongena impisi ezihahayo ezingeke ziwuhawukela umhlambi angithi siyayibona manje uyayibona lento and futhi aziwuhawukeli ngempela yabo they make themselves rich ngeinhlupheko zabantu uyayibona lento siselapho nceko endabeni ke siyibonile kuleli sonto sisekulena nje ayisho nceko kunodaba esilibonile la oluvele izolo umshana ka president uRamaphosa kudliwa impahla yakhe laphana ngenxa yokuthi badla imali enkulu eyayibekele ukuthi ithuthukise isibhedlela saseThembisa so bona bayithatha leyo mali engibone le yamuzi luyana nazi ithombe nizozibona la ngezansi eyiveza umuzi namaLamborghini I think awu3 angazi nani kudliwa so ifaka ithombe la so how do you feel guys uma ukuthi kulesimo ngempela esibhekene naso South Africa zabantu abamnyama kusalokho kuvela abantu abazicebisa ngemali yosizo ngemali yenyembezi because imali esibhedlela imali yenyembezi le abantu bayagula badinga usizo thola umuntu useyaphuma esibhedlela kuthiwa amaphilisi akawatholanga abantu bayashona wena ujabulela ukuthi leyo mali isemaphaketheni yakho wena nomndeni wakho nezihlobo zakho niphila impilo elapha phezulu kuthini ukuphawula kwakho kulokho lolu daba? Mina ngingiphatha kabi ukuthi abantu bawogumbela kwesabo
baze bangacabanga ukuthi kunemphefumulo efanele nayo isizakale. Umuntu mekanikwa nje amandla okuphatha nomunye kuyathembisa kodwa angazi ukuthi basike sebefakwe muphi ngoba mhlawumbe bavalele ukutshalalela into eyenziwa la yilomthetho lo ngoba into engiyibonayo nathi ngizazoyiphinda isisakhulu esikoleni sasikhetha kwakuthiwa i-class rep asake sikhethe lo muntu esibona kahle ukuthi lalela sizothi thina jump athena how high ngiyabona ukuthi nala kuloku kuphatha abakhethayo abathatha ukuthi okay lo mesimtshela ukuthi akenziwe kanje ngeke aqhamuke sezoshintsha yena noma kuthiwa wena uzoshintsha kodwa uzokutshela ukuthi lalelayo imithetho yala iyantshontshwa imali siyanikezana awuzofika uzozenza ngcwele la wena uzokwenza kanje la Hlangene igebengu ubone ukuthi ayibona sekudlaka akekho umuntu abantu abantshontsha kangaka phela siyakhetha siphinde sikhethe wenza lokho khamba Sebithi as a young person ifisha yenu le yonakalayo thina sesingakhala asakhaleli thina kakhulu sesikhalela nini because thina cha ibhakede selitshekile selingakhahleleka nomini so kukuthini kwakho kubona uma kwenzeka into enje Ilokho kungiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba kunokuthi abantu baye ezibhedlela bajikiswe esibhedlela kuthiweni isibhedlela sinawo umuthi othile isibhedlela asinawo mhlawumbe umunye umuntu athi mhlawumbe befuna lapha nokuyochecka into ethile athi ufuna ucheck ushukela so lezi zinto ezisetshenziswa azikho ngesinye isikhathi uthi umuntu uyolanda amaphilisi awekho kanti kunezimali elokho zihamba emaceleni kunobo big 5 abathatha izimali la uthi uyovula icala emaphoyiseni kuthiwa ivena ayikho uthi ujike ikholo kale ugijima emaphoyiseni nangecasha behind i-desk nawo ayabaleka nje yabona nje ntamanje into eyibozi into eyiningi security eligada khona lapha esangweni serious ungena lapha e-police station uyakhathwa khona esibhedlela la yabona nje ikhumbula lento eyenzeka la ema-police station kuqashwa ama-security ahlala esangweni ebusuku I think asakhona manje kanjani e-police station kanjani e-police station uyangena phela ngithi i-security umsebenzi walo ngena even naseclinic liyakubuza ukuthi uye ngamaphi libhalise phansi yabo libhalise phansi ukuthi uye ngamaphi ufuna ukwenzani usuyashoka mhlambe hayi ngizocela ukwenze affidavit okay ushona ngala umsebenzi security enza lokho yes uyenza lokho nje umsebenzi wa security nasi noma eclinic uyasho ukuthi mhlawumbe kodwa nje police station asikho isidingo ukwenzani akushonze ngala yazi khumbulani ungikhumbuza i-police station yakini ukuthi kwake kwathi uyavala ngo6 ntambama kuvalwa amasango kodwa uma kubuza ukuthi kuvalwa athi amaphoyisa ayisabi igebe manga selokho and bagcina beqashe khona inkunzi nje I hope isaphela agcina ukuyibona ibiphazamisekile ngqondweni iyona i-security ke ehlala esangweni lapha inola kunjani police station akubakhumbulana yabona nje yazi ibhlungu lento ngoba the very same people abafakwa yithina in power ngoba sithi sibathembile ukuthi they will make impilo zabantu zibe ngcono. Instead they are the ones abayi-enricha bona uyayibona leyo nto and futhi kuloko kuyi-enrich abayi-enrich ngendlela e-right uyayibona leyo nto asithi nje kuzokhishwa ibudget yokuthi kwenziwe i-stadium la yabo leso stadium kuyogcina ngokugradwa nje kwenhlabathi usuyabuza 5 years later usasho ugrade kwenhlabathi cha gcina esikhulunywa quotation hayi angithi phela ufuna ukubonakala ukuthi ngathi sebezokwenza gcine kume kanjalo but guys ama-politicians abantu ake sikhulume uqinisa ama-politicians abantu njengani futhi nje unembeza ke ubone ngathi awusekho kusho ukuthi abafanike nami phela ngoba abantu ngoba muthi ubheka ibudget iphuma njalo ngonyaka kodwa awuboni izinto isikhishwa ngamanani ukuthi leyo yenza ukuthi lena yenza ukuthi kodwa dollar ukuthi I will say one thing ama-politicians kulowo mbuzo wakho njengoba uthi ba abantu yini yes ba abantu kodwa manje olunye uhlobo lwabantu abantu abangenabuntu abantu abangenabo sesibonwa kumuntu uyabona i-politician ne-lawyer cishe bafane labo bantu ngoba they live on lies uyayibona leyo kungcono uyabona leyo nto kunzima bafethu nanto lunye udaba
Sezidla isikhathi somuntu manje khona fanele ongena emsakazweni. Isho yakhe iqala ngo2 kodwa usela. There's a son ebonakele laphana indodana ebulale uma wakhe imshanga isipedi nje impela yaze kwanzima oshona. Then emva kwalokho umakhelwane ebona leyo nto leyo wazama ukukhuza indodana kusho ukuthi lama drugs ebiwadlile yenza ibe sigora kakhulu bagcina edonsa isibhamu makhelwane wayidubula indodana yashona. So on Saturday ngomhla ka12, so is it Saturday or Sunday mhla ka12 bayangcwatshwa bobabili umama nendodana. So uma kwenzeka izimo ezinjengalezi enye video engiyibonile futhi eyebandla abantu bathe besonta nje kumnandi zangena nje igebengu zadonsa ibhamu zaqala lapha kumfundisi kulaliswa phansi yonke into kubakhuthuzwa kuthathwa ama cellphone kuthathwa imali kuthathwa yonke into and sengathi ke nje manje bona ubugebengu obusezingeni eliphezulu ke lobo seyibonile igebengu ukuthi imali lelele khona ilapha emasontweni. So abantu uma sebelahlekelwe nembeza ngaleyo ndlela ngikhumbula mina ukuthi isikhula isonto kwakuyindawo ehloniphakayo wawuthi noma udlula umhamba wedwa umuzodlula esontweni wakhumula isigqoko wawungavese nje udlula uma uzongena esontweni kwakuba naloko okuzotsho khona because kwakuyindawo kwazi ukuthi indawo yokukhonza njengamanje akusekho lokho. So uma kwenzeka zonke lezi zinto sithini sabantu ilahlekephi? Mina nje ngithi kufezekiswe kuphela nje ngoba kwaseBhayibhelini kulotshiwe ukuthi ezikhathini zokugcina abantu bayoba ngabayithanda bona ngaphezulu kokuthi bathanda uNkulunkulu. Yabo ngoba yonke into abayenzayo ngisho lokho kungena emasontweni bebamba inkonzo bebamba abazalwane inkonzo leyo mali yapi ngoba iyodliwa koMax iyodliwa kobani kubonakala ukuthi ngigqoka ibhluku elibizayo ngigqokani yabona ngihamba ngemoto enjani yayibona leyo nto. Abantu they are more concerned ngokuthi the public in viewer at what status ngibonakala nginjani uyayibona leyo nto. So mina kuko konke akungithusi ngoba ingakho ngithe eqaleni kubhlungu izwi malifezeka ngawo. Uyabona rela defense sizile sengimxoshile uNkuzibalanga nambiza inqondo ibuyile ukhuluma into eziphilayo namhlanje. Kodwa kusho sixoshile next time ngabikho. Sebetsa as a young person imisebenzi ayikho. Do you think lento lena eyenzakalayo nokungabikho kwemisebenzi kunomthelela? Yeah, kunomthelela omkhulu kakhulu lezi zinto ezenzakala nje nokuthi nje amathuba omsebenzi angabi khona. Nomthelela omningi nje kakhulu ngoba musothi uyabheka abantu abaningi abahlele yabo abalindele ukuthi basazoqashwa baningi abasafunda njengamanje bafundela into efana nalaba abahleli abayifundele. So awucabange mase kuthiwa mhlawumbe kuyavela ke ikhanda kunabantu ekade bahleli laba aqeda ukufunda bazonza njani ngoba kuzothathwa laba ekade behlele balindele amathuba into esazoqhubeka iyenzeka. I think into engenza ukuthi kuvule ezinye izinto qalwe amanye ama subjects noma amanye amathuba ukuthi abantu bafune because njengamanje abantu ba over mhlawumbe 40,000 bafundela ukuba unesi but still kunengane esafuna ugrade 10 esafuna ukuba unesi. Awucanga ukuthi uzenzakala ngaleyo ngane sazohlala kusazogcwala nje emgaqweni sazobabona nje bephuza incika kusazenzeka into eziningi and basazobulala abazali babo because bane anger ungasebenzi uba ne stress depression ulindele ukuthi uhulumeni ngoba wakunika zo 350 usakhula noma umsumdala salinde ukuthi azokunikeza umsebenzi yabo into ezobulala abantu abaningi. Ngiyakubona ukuthi ukhula ngo350 uba hawe mina yazi bafethu nceke no relative because nina ningale kuya generation leyo. Uyakhumbula sikhulu ukuthi kwakunama colleges of education. Wawuthi uma uqeda isikole uthi ngifuna ukuya eShowe College of Education, Mbumbulu College of Education, ngihambe ngiyofunda uNtuzuma College of Education kwenziwa o teaching nani. Then zavala zonke lezo zinto lezo. Khona lenezwa khona ngoba mina ngikhumbula ngizwe ukuthi umqondo behind ukuvala kwalezo indawo wawulele kuphi kubaphathi balenhlangano ebusayo. Uyabona yize ngingazwanga uyabona yize ngingazwanga ukuthi kwakwenze njani kodwa usuyabona ukuthi yonke into
yoniwa ile corruption eyenzekayo through le nhlangano ephethe. Uyabona leyo nto ngoba abasabheki ifuture ye country noma ifuture yabantu abamnyama, sebebheka ifuture yabo. Uyabona leyo nto nezingane zabo. Uyabo kufana nalento yokuthi la ekhaya nginesakala empuphu 10 kg, nginesakala shukela, nginamazambane, kodwa kamakhelwane kulala kungadliwa. Uyayibona leyo nto bese ngithuma ngophuza ngidlule ngishaya umfana wamakhalani ikhwela ngithi akangiphelezele ngifike bese ngimshayisa Steve bese ngizibona ngimkhulu. Uyayibona leyo nto sengimenza uice boy. Yabo ice boy Ngithi akayothenga ama ice instead of engabe kuloyo 10 kg enginawo. Uyayibona leyo nto ngoba ngiyazi ukuthi kamakhelwane isimo sinjani, ngithatha uhalf ngibanika uhalf. Uyabona leyo nto yabo we build each other as a community. Uyayibona leyo nto ngiyakuvumela nceke kodwa hayi kuleka half wempuphu yami. Ngicela ukungena emadeveni. Uyathanda amadeva? Ngiyakuchazela ngithi uyona phela ufike manje. Hey fela kamadevana. La ngo-2023 besebenza ke le ndaba yokusoka. 2023 kuke kwanzima kakhulu impela Imake sicacisele ungasheshisi nanisoka. Yes, indaba ye-circumcision sasihamba izikole nama-clinic. Noma nisoka abantu. Sasenze ikole ama-presentation mara nokusoka ukuthi kusoka kubaluleke ngani. Okay, yazidluleke lapho. No asikadluli kahle amajwabu nalwabekayo. Amajwabu ayikhona imoto ethatha amajwabu asasingawagcina amajwabu. Kodwa ngempela yazi kunomuntu. Okay, isilala sikhona. Ufuna isiphandla. Silala sikhona. Angibona nibuye lapho. Ngine sokhuluma eceleni. Kwakwaduma ukuthi ubugebengu sebande kakhulu. I-security selikubuza impela lifuna ukukubukisisa libheke ukuthi wakwafika lana balifonele lapha eklasini uthisha omkhulu ukuthi bafika abantu abanjena ngoba sekukhona abantu abangena ezikole bathatha ama-ring, bathatha imali, bathatha yonke into engibona ilahleke kakhulu kubantu. Abantu baduma nje ukuthi yonke into senzelwe uhulumeni kanti qala kwakulinywa kudliwa umuntu afuye abe khona nje abe nenkukhu ekhaya kudliwa inyama babe nemfuyo ube nengadi ekhaya yabo zonke lezo zinto sengenzeka namanje sengenzeka kodwa sabona ukuthi ayingeke khona imali eqhamuka kanje yabo manje ngeke salungiseka vele bayintshontsha imali kodwa ke sibheke ukuthi siqhamukapi sibuze abadala ukuthi kwakwenzeka kanjani uze siphile ngoba ziningi nezinto esingazenza ukuthi ke sibe nemali singatshala sidayise singafuya sibe nenkukhu sidayise kuningi esingakwenza kodwa ke ake sisebenzise umqondo singaboni ukuthi ubugebengu ngibona uma sibambezilana sodwa futhi inkunzi ikona osingangosingaphumelelisi ngeke usiphumelelise ake sihlaleni phansi abola abahlala ezitolo babheka ukuthi bangaka abantu abazodayisa abathi behleli lapha ezitolo bake babe nomqondo owodwa ukuthi yini into esoyenza ishintshe ukuthi siphumelelise singakhohlwa inkani asisesinako konke lokho bese siba nenkani. Yeah, inkani ayidingeki. No yona edingekayo kule situation because uma ubheka njengamanje engase sisuke manje nje sila so 4 sithi sovula i-vegetable garden kulo yamhlaba kade wahlalisela ngingazalwa unamuntu. Next week kungabe kufika umasipala sesizosusa sisitshela ukuthi umhlaba kamasipala lo. Uyayithola lo umhlaba womlungu uthile. Ngikhubuza isite yami engale ngimuva. Ngoba phela yes into yenza fanele ube nenkani ngoba akithi uyazi wena ukuthi uphikelelepi bazobe vele bazofika bathi ayibolalela indawo kamkhulu le ungakazizwe ngayo Qhamuka baphethe kade bangayisebenzisi ngene batheni ngene emashiyeni kade ngene emadevini. Inkinga i-system esesiphiliswe ngaphansi kwayo yabo. Firstly njengoba kwathatha umhlaba uyayibona leyo nto ngeke ungitshele ukuthi khona into econstructive esingayenza njengoba sicinene kanje singenawo ngisho amagceke uyayibona leyo nto basigroupe ndawonye ukuthi singakwazi ukuthi siyi self sustain. Uyayibona leyo nto ngoba uma utshala you need land, uma ufuya you need land. Uyayibona leyo nto manje la emalokishini
njengoba ungakwazi ngisho nje ukujikela ngemva kwendlu ngenxa nje yespace segceke Umakathulula umleze usuka emakhelwane. uyayibona nje leyo nto ngicela ungene madodeni Uyabona? into munephupho layo niyahlangana nibe yabo abantu imqondo eminingi kuphuma into enhle eyodwa ngiyakuzwa ukuthi indawo encane mina nje ngina ingadi nginendawo encane impela kodwa ingadi nginayo futhi uyakwazi ngicela siyicorrecteke leyo usungena phethe emashiyeni Okay, awuthi ngixazulule le ngifuna ndaba. siyicorrecte la unayo ingadi impela kuhle lokho kodwa ingadi yokondla abani yena yes sesikhuluma no la sikhuluma ngento ezosustain icommunity uyayibona leyo lalela phela lalela Kunohlelo likahulumeni yes. olaluthi one home one garden. ewe Babeze banikele nangembewu ukuthi Babeze. wonke umuntu Manje halwa phela. Imake cha kukhona nalokho ukuthi ungenandawo khona amathayi wafaka inhlabathi ukwazi ukutshala okay ukuthi sengilapho ukuthi ukuthi ulwazi abantu abalambela ufuna ukwazi thwa ufuna ningahlangana nibe group niya-checka khona abantu abakwazi ukubolekisa ngamaplaza abangawatshali kodwa niba nama-percent athize Ayidingi imali leyo nto. hayi obani laba ababolekisa ngamaplaza obani cha ngisiphelwe uyathi ababolekisa ngamaplaza cha abamhlophe cha into phela bese nifunda yes into enifuna ukuyenza into uyafunda ngayo hayi ukuthi sigoqiza mina ngilele ukuthi sigoqizana Okay, Renati asize la kusebenza. Sebenza if nje manje unganikezwa umhlaba ungawenzani? ish aba mina nganikeza umhlaba nje ngingavula iplaza Lani. ngitshala ummbila noma imfino kabish spinach yabo iy'thelo Yini osekwayitshala empilweni yakho? ngingatshala ucarrot Okay, that's nice. kodwa ngakaqedi le ukuthi ke mengabe uba nomhlaba ngoba angesaba na umhlaba mengathi uyathatha ukubheka lapha emakhaya lo mhlaba lo khona lo bayasuka emadolobheni uzubona ukuthi angathi mhlawumbe bafuna ukuthatha yonke into sebetshela abantu basemakhaya amagama amakhulu decentralization bayoyakha khona laphaya idudla zamagama ene laba basemakhaya bethi bayalwa baphethe bona bayazi banemshini yawo ovolovolo abantu abasemakhaya bathathela indawo nje yazi anti ibhlungu kudliwe imali kudliwe indawo ngisho odadewabo yonke into iyaphela Nje konke. ibhlungu ngoba ke phela ngoba nje ibhlungu yabo nje yo Okay guys, ngenxa yesikhathi asikiye lapha kuntashinga. Cishe ngathi kumaka scotch. Kwenzakalani ke entertainment? okay lana ke usebuyile uBabs Sodumo siyazi kakhulu ke lapha nomabheshingo idandokazi libuyile belisethe ukuhlala phansi ngenxa leswadlulelo umyeni wakhe uMampintsha usebuyile ke kuleli sonto leli urelease ialbum kodwa usakhiphe ingoma ezo3 ezinye zoba khona Monday lapha ke uveze kakhulu ukuthi abantu abebathembe kakhulu ukuthi bazomsiza azange ayesasibabona lapha yabememeza besho ukuthi hayi yabona ngoba esehambile impela yabo lento lento ecasuka make sure ukukhona ukuthi hayi nibe right impela soba right so iphathi ingane kamfethu esoqhubeka into abantu mase ehambile la abayenzi lona uyasho ukuthi abantu abebathembe kakhulu sibazomsiza azange bamsize futhi bese bona ukuthi le album ngeke asayikhipha kuqhamuka abanye abantu bamsiza ke lapha uyababasho ngamagama oMondlo oMadanoni oSkills lapha na ke no baba kaSimba ubabalile nje baningi ukuthi bese ephose nje izithawula ukuthi nje ngeke asayikhipha le album kodwa futhi uyasho ukuthi le album yakhona ishisa ngempela ngoba kukhona nezingoma esoyilindela lapha na kukhona ngisho uMampintsha esingakaze sizizwe uthi zikhona nje ziyashisa zo3 uyibalile lezo ingoma lezo wathi nje asilindele kakhulu wathi ubuyile impela abantu abamsupport wathi manje abazili ukuzodlala ngoba nomyeni wakhe umgqugquzela noma engasekho uthena abantu abangakholeli emaphupheni akasho lutho ngayo kodwa befika ngephupho umkhonyana wakhe athi hayi sebenza mama kaSpontshi qhubeka usebenza nengane futhi beka ingane uSpontshi uthi ushilo lapha kuSpontshi uSpontshi washo wathi ngibona ubaba namhlanje uthi ke kwabakhokelele emadlozini kubushulo thina usindisiwe shuthi uyidlozi lihle yena ubona kuyingilosi right ekwazile ukubheka umndeni wakhe uthi noma engathiwa usenqina kanjani kodwa befika ethi sebenza ntombazana ime kanjalo nje indaba nokuthi yabo mengibheka mina ukuthi singathi mesisiza abantu sibheke ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga bayosiza so sizwe abanye abantu ngoba naye siyabona la
ukuthi impela ubuya vutha. Hayi ushayile yena ngizwile ingoma zakhe. In fact ngazizwa ngesikhathi leso. Mina listen to your genre music. Awukho music engawulaleli mina. But there's a song ye gospel aliculayo lapha. Le mntwana loyana khona izinto esingayinaki. Yazi uBaby Sodumo khona ubizana lo ngapha. Kodwa ngenxa yalezi zinto lezi uhleli ngapha kakhulu yabo. And you realize that kade ngilalele umngcwabo lebengikhuluma ngawo. Ukuthi khona umngcwabo ebengithi ngiyakubona then base becula enye into. Yazi khona abantu abakubecula bengashongo lutho ungababoni. Uze ukuthi lento abayicula ayiswa ngaphakathi. Bese kuba khona abareheza for years bakhipha ialbum ngenkulu imali ecula umuntu. Ixaje ozongibangela umsindo ngokuthi. So Baby Sodumo unaleyo nto unaleyo calling leyo. Ngathi bangake bayibhekisisa. Ukuthi ihamba kanjani. Ku sports usiphatheleni Sebitsa. Okay, ku sports ke ngiphethe indaba ezibhlungu ezihambisana nendaba ezimnandi. Laphana ke iBafana iyadlala namhlanje ihlangene noZimbabwe. Ntamba umufuke ngeke kwazi ukuba khona. Nabanye ke abadlali abayisithupha angeke bakwazi ukudlala phakathi kwabo laba abadlali khona omunye osuspendiwe. Kusenjalo eNigeria futhi ibhekana neLesotho namhlanje. Bese ke besibheka laphana ukuthi phakathi neviki ebekudlalwa ngempela bengadlalwa nje bekudlalwa. Waseka bo. Khona le yakhona. Mhlambe somvale engakafiki. Ngoba kafiki manje ulibe nokuhlola. Isitelis sesiphinde sakushaya lo. Ekuthumeni. As I think we need to find someone else ozosenzela isport. Lo muntu esithi akasenzela isport akasazi isport lo muntu. Lo muntu isport asazi yazi ukuthi kushawa iChiefs nje. Angakasho. Isona sport asazi yena. Wayiveza manje. Yazi mina ngithi isitelis sesiphinde sashaya lokho ke kwaba kuhle kakhulu ke ngezwe ke nabalandeli besho imbono ehlukahlukene angazi ke nami abo nje lento ukuthi bebecabanga ukuthi lento ingabafeke ukuthi kudedele nje abantu besifazana beqhudelana nabantu besilisa khona iqembu thizeni lizonikeza ibanyana ichance kuzosiza ukuthi sivalele lento guys. Thanks ngesikhathi senu sithembe ukuthi le ngxoxo besinayo nje wasihlala sicacisa ukuthi akungoba singcono noma sazi kangcono noma ngoba sihlakaniphile but siyafisa nje ukuthi ama topics anjengalawa avele ukuze sikwazi ukuthi sikhulume sabantu sikhulisane sisizane sabantu ukusubscribe ake kulula nje uyapressa lapha usubscribe ku YouTube you press like you comment and sivulelekile ukuthi ungaba khona futhi ke la uzokhuluma ngizwile inceke ukuthi kuneyingceke ezifuna ukuza. Hayi bafuna ukuza impela bafuna ukuza nabo bathi hayi they want to be part of the round table. Uthi omunye nje ngiyabona ukuthi ngiyadingeka kule round table. Bayibona ngoba matafu angafiki la bese efike ebiza umnikelo wamukelekile kodwa akafika zobiza umnikelo. Okunye ke imagazini yatholakala eFlymac bayakwazi ukuthi abantu bayithole idigital and guys there's a new book ebizwa ngokuthi iModern Day African. Zoyibona nje cover yayo nansi ivela la ngezansi. iModern Day African ke ithinta into eziningi. Lezi besikhuluma ngazo kakhulukazi namhlanje ukuthi as Africans simiphi nezinto ezithile. Until next week asivalelise abantu benkosi. Ngalenza iphotha nceke uvalelisa for the last time phela boxoshiwe mfethu. Okay, asivalelise until next week guys. Bye guys. Boo.